uMandulo abantu njoba bazi ukuthi izinto zasendulo zibalulekile sebecabanga ukuthi ngoba naku sihloniphile sebecabanga ukuthi kwathi uMandulo nje lenyanga ngoba naku kufanele sikhumbule endulo okubulwa nje ke abantu abacabanga ngafishane kanti siyandulelisa empeleni angithi kufike kube khona yazi ngisho lento mfowethu indaba ezithi ukuthi isinsundu ikakhulukazi siziwaphunga namageba sinobungcwele noma inhlanzeko ngoba uma ubheka ngekhathi zabo Tiberius ngaleza ikhathi bafike baba nesithixo bathi uJanus kwaphuma uJanuary thina sibuka imvelo ukuthi imvelo iyenzani sithi sekunezigabe ezikhula bese siyayisinga bese kuthiwa umasingana sibuka izinja ezikhinqelana ilandelana bese kuthiwa untshonalanja uyabona bese kuthi ingane masezidla lapha ngoMarch ezidansazela zidla igabe zitshinga phansi idlala undasa ngoba sibona izingane ziyadansazela hayi kathini wethola ayiwosa na umkhathi uyabona kube unhlaba bathi uMay kodwa kunezikhathi la khona umoya usuyahlaba vele futhi sekuyaqala kuyabasa izinkuni azikakomi kahle kugcina kuthathwa kwayona inhlaba leyisifakwa phakathi leyo inhlaba lesibizwa ngealu yebo ufike la isikhathi khona imvele ihlangula yona amacembe kuthi unhlangulana izihlahla zihlangula bese kufika umshanelo untulikazi ufika ushanele bese senze njani ngathi kushanela bese kuba khona imvulo umshanelo ke ilenyanga esiyaduma ukuthi uyamahashi la eThekwini untulikazi yebo bese ngalesikhathi ke ukushanela angithi siyazi ukuthi into ye-condensation nokusebenzisana kwe-ecosystem evaporation yebo sekwehla imvula lento esithiwa siyixwaye i-global warming imbozi samahlanga ke le abusuka imbozi amahlanga ngoba ingathi kuzimbozi samahlanga kuzinyanga ukuthiwa uncwaba ngoba izinto abasesiyibona seyiqala seyifuna ukuba ncwaba seyincwaba njengoba siphuma kuyo nje uncwaba lona osedume njengenyanga embokodo lapha ngoba kwaqondana kade kumashelwa ngo1956 indaba zabesifazane ePitoli bebashela indaba yamabhasi uncwaba ke emva kwalezi imvudlana ezincane ngithi khona ukushuthe kwayo phansi ukuthi kuqhuma bese kufika uMandulo bese sandulelisa ke lokho esizokutshala yikho ke lenyanga ke esikuyona ibizwa ukuthiwa uMandulo ngoba inyanga yokwandulelisa singcwele ngendlela eyisimanga ngoba buka mfowethu ukuthi kuthe ngokufika kuka Julius Caesar embusweni usuyiqeda ungamncishe embukeli mfowethu usuyiqeda uyabona mase sandulelisa sesiya lapha kumfumfu manje okay bese masuku kumandula angithi manje sibheke kubani sibheke kumfumfu ingoba sithenga lesikhathi sithola imbozi samahlanga ngontulikazi kwenza ilokhuzana kwabaleka uthuli kwase sekuqala kushuthe kokuncane phansi sase sandulelisa ngoMandulo yebo saqhubeka siyatshala ke manje okusho ukuthi inyanga esithi makhona iphezulu komkhono inyanga lena yoMandulo yebo kahle hle izwe liseyilo hayi njengoba selabo eglobal umungu usungasazi noma usika noma buyathwasa noma buyaphela umfumfu ke ila sekufufusa khona lokho esikade sandulelisa ngakho sikuhlwanyela phansi yebo bese kuze kuzofika ubani ke ulwezi ke wona ila khona ke sekuqala kukhula lezi zinto esikade siyitshalile bese ikhotha ziyavaleka ngithaqa bese kuthiwa sinozibandlela uzibandlela ngoba akasekho umuntu ohambayo uyayithola hayi ukhathi manje uzibandlela ngoba abantu abaningi ngaleso sikhathi sikazibandlela babetholakala beshawa izinyoka ngisho inyanga zaqala lapho ukuhlanganisa izibiba ke lapho sithi mangabe inyoka ike yatholakala yashawa ithathwe ikhanda layo hlanganiswe nelinye inhlobo ngenhlobo zeinyoka bese igayo amakhandazo zonke bese kuhlanganiswa kuphuma isibiba seinyoka ngoba ngempela zazi bashaka kakhulu isikhathi esiningi inyoka ngoDisemba lo wokuziba isidlo yebo kodwa umusubuka futhi ngesikhathi samanje ukuthi kuneyingozi emgwaqeni kusamele siyizibe indlela sihlale nemndeni yebo sokuthi kuyisiprofeto so babamkhulu leso ngoba babethi mabeqamba obabamkhulu bethu babengaqambi nje ngoba nakade bedakwe igodi kodwa babesuke belonda imlando ingakho masibuka ngisho indaba
isanjwana isanjwana umuyibuka isho ukuthi umphefumulo wethu yonke ilapha ngoba okhokho bethu balwa belelizwe isho ukuthi imfula uthukela utho ngathi ubathi lembe malifika lathi le ndawo isiwutho ngathi ngoba ibingenabantu hayi tho ngathi le wesilungu kuningi macingwane ke esicabanga ukuthi sizokwazi ukukwela kuhle kwamabele sithathe nje siqabethe sibeka amabele bese sikhipha amakhavilithi namakhoba bese kusala inqothovu eyophuzwa zizukulwane manje ke sibuyela ke kuMandulo ke emntaka baba njoba ke esikhuluma nje sincweka kuqale nini mfowethu mawubuka la umlando ukuthi lenyanga ehlonishwe eAfrica eSouth Africa yonke jikelele wonke umuntu uyavunula ngalenyanga uyazazi ubani akugqame lokho akuvele lokho yithina singaba kwazi ukuthi njoba phela ke iguqa kwelembe ikona okwenza ukuthi sibe la sikhona masikhuluma ngohlelo nyaka lokho abakubiza ngekhalenda ngesilungu thina inyanga yethu yokugcina uDisemba wethu kwakuyena uMandulo ngoba khona ebizwa ngeembology uma kuguqulwa uhlelo lwekhalenda kwafika uTiberius wazo ethu Janus wa eta no February kwase kwakuyithixo sabo uJanus then uJulius Caesar mayingena embusweni base befila ukuthi ayesifake kube noJulia ngoba uma sithi July sisakhonza isithixo singasazi esiuJulius Caesar wafa kudala ebulawa abantu bakubo thina kuntulikazi kuthina uMandulo ke ukuze azahlonishwe yingoba iyona nyango obekwanduleliswa ngayo uzubone ukuthi ubugebengu uDecember uyinyanga ka12 kodwa empeleni uDecem from decimal numbers kusho ukuthi inumber ezu10 it was a 10th number uDecember akakwazi therefore ukuthi ayoba inyanga ka10 ubugebengu obabenziwa abezizwe thina sisahlele emvelweni sibuka imvelo siqamba inyanga sibuka usuku ukuthi nali isonto lisombuluka kusho ukuthi kuzoba umsombuluko ke lona uyabona nalo lesibili usukuluza uyabona ukuze kuyofika umgqibelo uthathelwa kuphi ekutheni into imisiphethiwa yaqeda yagqitshwa kusuka sekugqitshwa isonto lonke bese liyasombuluka malilandela uyetsho into yethu isombuluka liyasombuluka kusasa usuku lokuqala enjalo kufanele masifundise ingane mzala uvuma unqekunqekunqala ncam ziyathengwa khokhani senje uMandulo ke inyanga empeleni futhi okuthiwa kuyolokhuzwa unomdede kuyohlonishwa kubungazwa unomdede noma unomkhubulwane kwakwenziwa kanjena ke khona into ekuthiwa ukuphukula omama macingwane uzokhumbula ukuthi mase kushayela isikhathi babehamba bangena umuzi nomuzi bafike baphukule sebeyazi omakhelane ukuthi osekuyisikhathi sensimu kanomdede bese bekhipha imbewu umuzi nomuzi ukhipha imbewu bese omama abanye babhizi ngapha bahlanganisa ulokhuzana utshwala beze nezichumo zotshwala bese beyichela insimu kanomkhubulwane bese bethatha amakhuba unomkhubulwane kusetshenziswa ikhuba ukhutshulwe ngalo kusho ukuthi unomkhubulwane empeleni sisuke siyohlonipha umoya wenkuthalo hayi bekuthiwa inkosazane nje kwenzelwa ukuthi abantu bakholelwe entweni esasiqu njengoba uNkulunkulu omkhulu ewumoya kodwa ukuze abantu bamhloniphe kube sengathi indoda ethize nje eyisidlakadlakela eneyinqumo eyiphusile enezandla ezibusisayo ngisimkhanda wayisiqu njoba namanje nje thina masikhula sizokuthiwa uhulumeni thina besazi inkomo ngakithi ke siyazi ukuthi inkomo yasekuthana 10 lapha elima uthiwa uhulumeni ngesibona ukuthi cha futhi khona indoda ethize zoqhamuka kuthiwa uhulumeni yilento yokuthi sikholelwe siqwini singabantu bayabona ngiyayithanda le emvelase bafowethu le thintwa umkhathini wangelapha ngoba nami engqondweni yami bengilele kuleli ihlathi elimnyama thebhuqe lokuthi ngisayifuna le ukuthi lona umkhubulwana wayibaluleke ngani kwaZulu ngoba akaveli samkabayi akaveli sanandi akaveli entombini zencuce kodwa kuthiwa kunentonkosazana nje emnene ehlonishwayo okuthiwa nomkhubulwana mkhathini ayi uhlobelo lobekhasini so bese ke mabephiwa lembewu kwesebeyoyilima la ngikathi beyilima lapha yana uzo sebethi yagodola ingawushiya shiya yagodojiya shiya
kusho ukuthi baqonda ukuthini la angithi inkawu uyazi ukuthi zithi mayibona nje insimbi zifike zenza umathanda kodwa insike nomkhubula nayisondelwa yilutho bathi yakhoda ayisho uyabona